Welcome to another episode of Uphuzelani. My name is RSA. Inkinga ezenza umtakaza bulale yasho. Bayazi. Namhlanje we have a special guest. Njalo ngibizile lathi R. Ufuna ukutshela ukuthi ngiphuzelani. Asombuze nje yami ukuthi iphuzelani. Welcome to another episode of Uphuzelani. Njengokutshela ukuthi I have a special guest. Njalo ngivani ubani? Yazi mfethu uRemzini mfethu hayi. Udaba mfethu alukho kakhulu mfethu hayi nguRemzini nje kanjalo nje kuphela. Shosho njaya. So wena uphuzelani? Mfethu yazi mina mfethu ukutshela ivarezo. Mina bengingaphuzi mfethu yabo. But ngiphuze because amacala mfana uphethe mfethu ref mfethu. Awuphethe ref dog. Uphethe imali. So lokho mfethu lasimanje mfethu. Uyiphethe yonke. So kule weekend bukhambani mfethu. Wena mo estimate ukuthi kule weekend Friday, Saturday, Sunday niphuze imali. Mfethu iphuzwe mfethu because ngikhumbula mangibuye emsebenzini nakhona ngilovile Friday yakhona because uyongifonela ngitshela ukuthi seku on. Maybe my Friday mfethu maybe dliwe bo 20,000. 20,000 ingani? Buya dlala. Unama. Baba. Friday, Saturday, Sunday. And if let's Sunday for emotion. Yabona manje estimate mhlambe iviki. Sure. Boma 100 la mfana. 100. Besphethe ingane dog. So ngiphuziswa mina ile out le. Uphuzele out. Ngiphuziswa la. Mfethu. Okay. Asibuyele emuva. Friday manithi niyaphuma. Untanga bekathini. Yo. Endoda kupolthiwe. Kabhukhwa imoto. Endeda umthetho wala on dog. Just ukulalela umthetho kuphela because umuntu onemali uye umuntu oshaya umthetho. Vele umbambele. Baba, lapha bathonga khohlela nokukhohlela ngizange ngikhohlela. Zozafika lapha ngizange ngikhohlela mina because bengazi ukuthi vele sokudabula. Uthi akuyithelekile le nyoka bokuthi nje benibhubhudla mhlapha kule weekend. Mfethu mina ngazi mfethu ntanga mfethu ungifone sangifona athi baba sekunjalo on ngalove ngadoje Spanini ngabalanda. Shothi njengoba kuyimandifa nda. Yeah. Uyile nje Spanini mfethu like. Mfethu ngilofena kulova. Ngicela sengishaya isilungu but ngicela sengumfona ngathi ngitshela ukuthi mfethu ngilovile ngenxa yakho. Ungithengele iletha kusasa iletha. Ngibhala namo letter. Yeah, uyibhayile. Sibhaye Joseph. Futhi niphethe yonke mos. Lo muntu mfethu ngathi uphethe mami mfethu uphethe imali ebhalo umuntu. Hayi njaya angeke. So ongibekisele la. Yeah. Imali icede isitoko. Icede besphethe ingane. Mfethu wena phuma unemali endlini mawuthi le out lena senze uphethe inyuka. Benganalutho mina mfethu. Next Even ukugibela bekushoda nge100 etekisini ngithathe umunye amacala nje la ekhonini angithola ngimtshela ukuthi baba ngizokufinance akukhuleka ngihambe mina ngemali ukugibela kuphela njengoba ungibona manje wabuye uphethe imali awuvazi phela amacala waphela vele mina ngumdabule kancane umqapho phela kunokuthiwa nali clipper vayo baya ama-estropes yabona but ngibona ukuthi hayi estropes overs phela kuclipper mfethu kuphuma estropes e1 yabona ngibhale e1 i-change of verse yasala shothi nje akusadliwa ama-enekene manje sokudliwa estropes enekenyana iblekenyana enekenyana maka mfethu mothola lepodlalele bathi ibonjour really bonjour beshaya yona ke into ezimfana ezi-on leli brown leli nano mfethu abona nolele no ngiyakuye mangisuka la ulela kanjani liphethe lonke mfethu wena uyadlala mfethu hayi vele njalo ngiyabuyela no yabona no ngiyabuyela yabona nje ungithiwa la estradini ngiyabuyela kuye no hayi vele njalo okay this is another episode of Uphuzelani. Thanks for watching.